Yevile emashumini amabili intsha eyingxenye yalolu hlelo lapho iqeqeshelwa khona ukwakha amatafula, izihlalo namadesk ezikole. Uma ngabe sebeqedile la uhulumeni sokwenza isiqiniseko ukuthi bayakwazi ukuthi baphume balekelele uhulumeni, siyokhuluma ne-Department yaka-Economic Development and then sikhulume nawo wonke ama-department. Inhloso yalomklamo ukunciphisa izinga lokungasebenzi kwentsha nokuthuthukiswa kwabantu ababencintshwe amathuba phambilini. Ngalo ababambe iqhaza kulona bazosizakala ukusebenzisa amakhono abawathole lapha ukungena emkhakheni wokwakha impahla yasendlini. In future ngiyacabanga ukuthi izongithatha ingibeke kwelinye izinga. Ingiye nje okukhulu iphenduke yayisinkwa kumina. Bekade ngihleli ekhaya ngingezivi ukuthi ngasizakala ngathola ithuba lokuthi ngifunde futhi ngiyabona ukuthi ngizoya phambili ngoba ziningi izinto engizifundayo ngakwazi ukuzivulela ibhizinisi. Le program lena bekuyinto ebesibuyela kude like into njenge-furniture nesingazi siyakhiwa kanjani kodwa sebesinikeza leli thuba leli belilethe eduze kwethu so sabona ukuthi kuyinto enganzima. Lolu hlelo luzosatshalaliswa isifundazwe sonke.